Inkonzo isabatha lasemini siyiphathela umvangeli uMdletshe waseThembeni, Inkosi imbusise. Amen. Ungcwele. Amen. Yangasezulwini umkhonto obazwe emazulwini obazwe ngohliziyweni osukhabuzela. Base bethukusa bethukusela endlini kaJama benosenza ngakhona tekulabafazi namadoda behlele etekule enande eBhambayi. Bethi mekwabusa nyangasezulwini boliflathela bofuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho. Muthi kawusebenzanga lutho usodida selodida imbala nopitise nomalevana bayabadideka. Induku amadide befihle emzini amakhosi enqayizivele. Abathe bekhiphe ekuphakameni afakazelwa amakhosi akwaNgcobo. Ofakaza umzonjalo enkosi wakwaNgcobo emaqadini wathi uluzwile udumo lenyanga sezulwini. Babexoshe ekuphakameni. Kwabafakazela unjile enkosi wakwaNgcobo emaqadini. Wafakazela uDube elibeni. Wafakazela uDabeke elibeni. Bethi inkosi ensizwe sibone emabaleni ushishiliza ngehlangu beyoqeda amacala amaqala ecedwe ngenganono udumo olufakazela oluyemkushange kwalasebholi shuki ethe kasigasa kamxubeli bengesithatha emgcweleni ingcweti yasezulwini umpandende ukujula kade kwasa bemxegisa bemhlaba unhlambaza abakhonzi sebandleni.